Sanibonani dumelang Zanzi. Welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana Na. Do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame, bringing you the heat, honey. I fix, I destroy, I neutralize. Let's get it. Sanibonani dumelang Zanzi. Welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana Na. Do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame. And I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure ma. Best believe if we are you, Ruza, I will find you. Stay tuned. It's about to go bananas. No, but no, manje usukhipha impilo yami uyibeke ebale nobala. So yini inkinga yakho kani? Mawuthatha i-private life yami uyibeka la. Why ufuna ngabi nemfihlo? But what is Vanessa? She's a baby mama and what? Hi guys. Hi. I'm so sorry to ambush you. I have a YouTube channel, right? And I go around asking couples questions. Are you guys a couple? Yes. Yeah. Can I ask you a few questions? It's fine. All right. Name? Ndelu. Okay. And? I am Musa. All right. How long have you guys been together? Ish. 5 years. Oh, really? Yeah, I'm Shani Miyak. Yeah. Still going strong? Yeah. Okay. What's the one thing you really like about him? Everything. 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 Girl, what's everything? Oh, uyangihlonipha lo muntu, uyangithanda. Oh. Yeah. Yonke into. All right. What about you? Yeah, into engiyithandayo kakhulu ngayo uyangihlonipha. Number 2, umuntu nje ophansi akanayo idrama yabo izinto kanjalo. Yeah. Futhi enye into, sesiphusha iminyaka naye yabo. Yeah. Akaza ngihlaza egengeni yabo. Okay. Yeah, nanokuthi umuntu mayemela abe muhle yabo. Yeah. Ngathi She's got it. Yeah, ngathi mangene ebantwini angihlaza yabo. Yeah, Kodwa yeah. hayi. Lokho hayi. Ubuhle nje nokuningi. Yeah. Okay. So my love, he says he trusts you, right? Yeah, nami ngiyamthemba. Do you? Yeah. So there hasn't been any suspicions or anything like that? No. No cheating? In 5 years? Yeah. Hayi phela mina ngijoli yabona. Angizenzi izinto lezi engasile lezi zokuchitha hayi. Thola umuntu hayi lutho siphathena kahle. Relationship kumele ibe njalo vele yabo. All right. If you guys say so, then do you mind switching phones? Ama phones. Hayi ngihlonipha into zami nayo ehlonipha ezami. How? Ushintsha amafoni asikho isidingo. No, but So for 5 years, you guys have never seen each other's phones? Sike sawathinta sakwenza lokho. Hayi sabona ukuthi kuyafana nje. Yeah. Ayikho into ukuthi uneyakhe ngineyami yabo. And you didn't find anything dodgy in each other's phones? nokuthi vele ngiyamthemba but ifoni ngayikhipha naye ngayikhipha msho vele akukholutho. All right, then let's do it. Shaya isikhathi kahle shaya isikhathi. We'll be quick, sir. We'll take 60 seconds. Khona la siyakhona. Umbone phethe isikhwama nje. Khona la siyakhona kahle. Manje angazi. I know you're acting dodgy. Yini udoji manje ngoba akuna doji lutho la angithi right wena ngami nami ngiright ngayo YouTube channelini senisibuzile siyathandana iminyaka emihlanu baba yini. No, asibagcwalisile sibanikeze lamafoni. Yeah, asibanikeze. It's a phone. Thank you. Neyami ke angazi ngoba ihlala e-charging. Izocima manje ngasafika. We'll start with yours. Hayi qalani ngeyakhe phela. Okay, but give me the phone. Let me. I'm not gonna. All right. Let's face this way, guys, for the sake of lighting, right? Oh. Okay. All right, you guys can stop. This is your phone, right? Yeah. All right. Please hold. Do you have a password? No, nginiphethini. All right. Okay. Okay, girl. Go into his WhatsApp. Yeah, WhatsApp wami manje. Yeah, sengikona WhatsApp. Type I love you. Are you fine? Okay, I love you Phumi nanku ngiyafela lana. Okay. Yimi loyo. Asambe. I love you. You like a son. Sne. Oh, snap.
Ayanda. Usinde yenye ingane nje. Imake bhuti uba usine. Hayibo umzala wami waseThekwini. Uthanda umzala wakho wena. Hayibona kanti wena ubabhalela abakini ukuthi abathanda. Kanti uthanda? I don't. You don't? No. Hayi kahleni bonina singasabhala ngalini Umzala abafethu. wakho uyamthanda umfakela ama hearts nama kiss. Hawu kanti wena angifakeli namahadi namakhisi. Mina I'm your girlfriend angisiyo umzala wakho. Yeah, uyigirlfriend yami naye umzala wami. Manje wena yini oyiphoqayo wena lapha? Ayanda ubani usine. Go into the pictures. Go to media to see if there's nudes or sexy pictures that his cousin is sending to him. Le ntombazane enefiga la uba. Yabo? Uyena usinelo? Let's phone yami, phone yami. No, Ayanda. Ayazi bafethu enimini kancane. Ayanda ubani usine. Usinenge ngiyakutshela ukuthi cousin wami. Ntombazane egqokile iphenti la uba. Yazi bebini yazi ukuthi angithanda ukuhleba mina. Yini ufuna sikhulume ngomuntu engekho? Uyathanda ukuhleba wena. You know what, Ayanda, let's call. Asihlebi. Let's call Sneh. Whoa, what is gossiping ke? What is gossiping? Let's call Sneh. Ngamfonela, mfoneleni. Mfoneleni. Can I please have the Uthi phone? singahlebi ngomuntu engekho. Mhlola yami. Mantombazane nokuhleba. Bafo, bayahleba labantu laba, bahleba ngomuntu ongekho. Kanti yini ukuhleba? Yini Usine ukuhleba? ukhazini wakho ne? Asimfoneleni ke nimbuze. Ukhazini wakho usine. Mfoneleni nimbuze ngami. Azaniphendule nje into Ask her what she's doing with your man. Don't forget your man's name. Why is it a guy? Ngisacela usine. Ngisacela usine. Hello? Yelo ngisacela usine. Did I dial the right number? Wrong number. Uba usine. Umfana. Ujolana bafana. Ngistabane. Angikwazi. Ubona ngistabane mina. Angikwazi nangu phela usine. nangu lo. Ayindoda nangu Yabo Sneh. mfethu, usine ungibuzile ngakuphendula. Nami nifonela amadoda enu. Uyabona nifonela amadoda akhe. Let me read on your phone, from your phone. From the number that we took from your phone. Angazi. Ayanda mina ngiyislima lo 5 years mina ubona islima la kimi. Just read Yeah, just wena maybe silima phumzini. Ubona islima la kimi uba Yeah, usine wena uba usine. Usine ngitsheli ngathi ubani. Uthanda phela ngikhulume naye. Letha ngikhulume naye iqala phela ngimtshela cha. Manje niphoqelani Uzothula. manje kanjani mina nganinikeza ukuthi Hello. Hello. Hello? Wesine unjani? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza amazwi Ayanda. Yeah, ngiyamazi Ayanda. Uhlanganiswa yini naye sesinakho ngibona izithombe zakho unqunu efonini yakhe kwenzakalani ukhuluma nentombi yakhe? ukufa wesineke. Uzothula. Ukufa thula wesineke. Angikuzwa sine? Ngithi Ayanda umuntu wami. Yeah. Oh, yeah. Imake ukhuluma nentombi yakho Ayanda. Sesithandane 5 years. Nina mhlambe kwenzakalani? No, I understand ukuthi intombi yakhe because mina yimi umuntu wakhe nakubo ngiyazi. For how long? Isikhathi singakanani? Isikhathi singakanani ntombazane? Oh, Oh. nangu Ayanda. Ayanda. Cela ukuyivala. Ayanda uba usine. Hayi bafethu. Ayanda uthanda abaphasi komno sine. Hayi kahle. Ayanda uthanda abaphasi komno Kahle sine. manje imphambisa umoya. So Imphambisa you've umoya. been with Sneh for 4 years. Lalela Who's the mfethu, side chick? lalela mfethu. Uyabona kahle kahle kwenzakalani ngosine. Uyazi lo ukuthi mina ngifuna isithembu. Wazi kahle. Intombi yakho manje. Angaze ngikhulume ngaleyo nto leyo. Angithi ngakunqabela nje uma ufuna isithembu. Angima ungqabela mina ngifihle phela ngenze njani ngingafihli. Are you serious? Kodwa bengimfihlele What was kahle gonna 5 years. happen ke ngoku? Bese ngekho happy mina nawe. What was gonna happen when it's time to get married? Hawu bengizoyokhuluma nomseleku angibize ku show yakhe. Awuseleku nguyena osithembo osizayo ukuthi abantu abanolaka njengawe bethi usufuna ungishaya phambi kwabantu phambi kwamakhamera. Phambi kwamakhamera ufuna ungishaya. Lalela la wesisi. Uyazi lo muntu lona uthi uyahlathi mina ngifuna isithembu. Uyazi kahle ngangimxoxela ngayo. Kodwa ngeke ngakubekela udaba, ngikubekelanga udaba. Wenzani wena? Angibekelanga udaba kodwa. Uzoyeka lento. Shuthi ungenza isilima. So you decided Hawu to kodwa lie. ngiphathe kahle kahle mina othi ngitshele siswami kwayasekhaya ngivele esithembini mina. Kahle kahle uyabona. Ingakho umbona yena kuchabi
usine ewuslimi ngibalance izinto zamele ibhala uyabona ngishaya uyabona ngishaya It's a serious matter. hayi kahleni ayikho yonke into eyahlekisa ngalo Okay. ngamtshela kudala lo muntu So lona she doesn't want Isthembu, right? akasifuni isithembu So then why don't you let her go? uyangithanda another nami woman. ngiyamthanda kanti isithembu yini ngoba umuntu okuthandayo So you're nomuntu not okuthandayo willing to sacrifice Isthembu for her? ngeke What do you choose, usine her or Isthembu? Yeah. hayi sekuyoba kuye lokho mfethu Okay. Yazi input. Qhubeka nosine wakho. We don't want Qhubeka. Isthembu. No, We stand by angisifuni that. sisa ngisifuni uyazi naye. Angikufuni. Lalela, Qhubeka nosine wakho nefika. Ngiright bhuti, ngiright ngawe. Ayikho into engisoyilalela. Ungizelani? angithi uyazi ukuthi isithembu into kanjani Angazi, angifuni ukwazi. ufuna senzeni ke wena ukukhuluma naye mfethu ukukhuluma nemama lami Mina I'm done with you. Lalela, mama. Khuluma ngisinto. awusafuna ukukhuluma nami Ngiright. Yazi ngiright ngawe. ngenxa yalo siso omuhle nalo bhuti lona So 5 years down the drain, you don't want Isthembu. That's it. Angisifuni. So you choose Isthembu over your woman. angithi ngizomakhela umuzi uzoba nomuzi wakhe nami But she ngibe says she nezinto doesn't zakhe want Usine, to. usine. She doesn't usine want angeke to. ahlangane nawe usine uyakuhlonipha akayeze angeke alwe nawe Kahle kahle usine uyazi ngami. vele ngamtshela ngawe Weli-ke manje mina, ngiyakuphosta kuma lalela, social media ngiyamposta lo ku Facebook ngiyamposta ku WhatsApp uyiposti ukhona lapho uplakiwe lo muntu lo yonke indawo ukhona uyashepheka ukhona Ngijwayela ngaphi? okay usho ukuthi mina angimhloniphi ngokumposta ya umuntu lona uyazi nasekhaya kwaziwa yena lona But I will show you if you're lying though. angimqambela ma You okay did lie. lalela awukuyizwe You kahle were hiding ngamxoxela wala wathi into angayifuni leyo Yes. so kwakumele ngenze njani kumele ngimfihle Waqhubekelani? athi ngiyakufihlela wena ufihlele utholwe wena usuyicingele into oyicingayo uyayithola akayohlala ucinga into ungayitholi uyicingele lo muntu wayitholela ngenze njani sengiyachaza ukuthi yingoba ngangimtshelile wanqaba Yeah. manje ke sengamane ngigxeke manje So- le ndaba vele I'm done with you. Aqhubeke nosine wakhe. Manje Qhubeka ulahla nosine. mina? Ya, qhubeka nosine wakho. sina 5 years usine 3 years le nto le Qhubekani nizofika ku alright ke ngenze njani ke You ufuna have to ngenze choose njani between her and Sneh. nani yenza ibenzima le nto le No, yenza usile ibenzima kuthiwa khetha. Yimi noma usine? izinto zase primary zokhetha You need to choose, Ayanda. hayi uchoose into primary le nto le Aibo, Ayanda. hayi Are you willing to lose your woman then? ngisacabanga phela ingqondo yami ifunctiona slow uyazi nayo ukuthi nasesikoleni ngangiphasa kahle kodwa ngangiphasa sengifundini Are you thinking? ngisacabanga phela isinqumo esinzima lesi We'll wait. ubani ngiyangifuna ngiyakuthanda You know what? Usine uphume. Think about it. Think about it right now. We're gonna look at her phone. Where's her phone? ya asike sibhekene yakhe ke Anginalo ungcwele ngcwele Anginalo uvala. Do you have a password? Yes, I do. Oh yeah. uyabona ne-password unemfihlo eyami iphethe Nansi, uneyazi nansi, eyakhe angiyazi ngenzeni ke mina Okay, manje WhatsApp. Okay, Nah, type I love you. oh Okay. no I love you friend uzanela abangani bakhe Because I'm not a cheater. hey intombazane iyafihla Ifihlane, Oh. angisifune miku, ifihlane. intombazane umfana uyashesha ukubanjwa intombazane nayibanjwa yabona samiyeka manje Ngijwayela kabi. usombamba ngelinye ilanga naye Mina ungibheke kahle, ngisiye nje It's usine. clear. Ayanda, type delete that and type I miss you. uvela mina uhlale ngikhumbula uyabona ukuthi uzongikhumbula noma ngangishiya Are you sure? I'm done. You don't know that. mina Hey, ngase ngibiza ngobhebe wakho mina. Angisunosine. Ah, pe- Angisunosine. yabona Okay, type morning after pill. Delete that and type morning after pill. all right hayi shem angisafuna uyichofa le phone You know there's nothing. phela laba Do you have nina Yindaba ongijwayelela wena. Yindaba ongijwayelela. ufunani kahle kahle kimi manje ufunani Yindaba kuliwe ongijwayelela. Yindaba ongijwayelela. uyabona ngabe manje kube yimi engishaya ngabe sekusikise kuza amaphoyisa ngoba nakho ngishaya umuntu wesifazana amaphoyisa Ayanda, wena you talk a lot, right? Well. We've gone through her phone. Choose between her and Sneh. We've given you time to think.
ngoba usine akekho. Hayibo. Uchaza ukuthini Musa yekho kade semfonele mos? Ngoba usine akekho angithi ngifuna ngizwe kahle. Yes. Ngikhetha yena. Also usine maye khona ukhetha usine. Cha usine mangifika kuye. Naye ngizomtshela ukuthi ngikhethe uphumzini. Yeah. Ubebina lami. Imama lami. Ibaba Vavashias lami. Aw, sibutubuto sami. Aw. So, Han, are you gonna stay now? Ngiyaphuma sis, ngiyaphuma ngiright aqhubeke nosine wakhe. Ngiright. 5 years young. Yeah. You're letting it go. Okay. You know what? Right. Whose phone? Is this your phone? Yakhe nosine. Then get stay with Snare. At least you know Snare's okay with his tempo. And then look for a second woman and carry on with your tempo, but she does not want it. Right? At least you've got one woman that is okay with his tempo. Ngicela amateka amathenga imali yami. No, you're not gonna get the tackies. Cha ngicela amateka amathenga imali yami. Yabona Athi ahlukani ngicela amateka. Ngeke Cha ngithatha amateka ami mina ngihambe. So you want to take them now? After 5 Hawu, years. kanti umuntu angavela ngilahle, kanti kumthengele izinto, ngihlala ngimthengele izinto lo muntu lona. So you're gonna take everything you've bought her within 5 years? Angeke ngikwazi ukuthatha okunye. So you just want the tackies? Kodwa awubuke ekhaya kwaziwa wena. Kwaziwa wena, nodadewethu bazwena. Ngindaba phela. Ayathathe. Manje senze njani asamphelela siphi? Uhambe nami, qhubeke nami. Guys, go your separate ways. Don't take the tackies, okay? I'm sorry to ruin your day. Awusafuni? Ngeke. Ngiyabonga sisi, Alright. sengiyamazi ukuthi umuntu onjani, ngimbonisile ama true colors wakhe. Mzini. Uzalana yini manje? Please go with them, Vusi. Don't want, yeah. All right, CMTV viewers, that is it from me. My name is Lisa Sirame, bringing you the heat. Honey, do follow me on Instagram, Lisa Sirame _ See you later. Sanibonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana Na. Do you trust each other? My name of course is Lisa Sirame Ntombi yaseGqeberha, and I go around these streets testing your loyalty, and in the process of course I make sure Ziyamporo ma. Best believe if we are Yuruza, I will find you. Stay tuned, it's about to go bananas. Siyayibona into yenzayo. No, but nengani. No, manje usukhipha impilo yami uyibeke baleni obala. So yini inkinga yakho kani? Mawuthatha i-private life yami uyibeka la. Why ufuna ngabi nemfihlo? What is Vanessa? She's a baby mama and what?